Bomama ngihleli nezingilosi zami la ezimbili. Ngibhlungu njengoba ngihleli nalabantwana kanje. Ibhlungu inhliziyo yami. Yazi ngendlela abantu abami ngibathanda ngakhona. Nayibona lezingane lezi. Ngendlela engiyithanda ngakhona. Angicabanga ukuthi mina njengobaba wazo sengingaze ngizwise lezingane lezi ubhlungu. Kodwa ngendlela manje osekwenza ngala ngayo, bafowethu. Le ndaba kaCwecwe le ingiphethe kabuhlungu ngoba naye umntwana omncane. Kodwa ngibona abantu benza nje ngendlela engalungile. Kuyamosheka izinto, abantu bathule noma sithi siyakhuluma. Kwenzeka nje izinto eziphuma endleleni, abantwana babuthola ubulungiswa. Nginenkinga ke bomama, ngikhuluma nomama ke manje. Besazi ukuthi obaba phela abahlukumeza izingane noma abanukubeza izingane. Manje senginenkinga ngoba ngithola ukuthi sekunomama. Umama azale ingane yakhe yentombazane. Ithi ingane isencane kube uye oyiqedela ubuntombi bayo. Yabona, ayidlokodle ngomune ngaphansi ingane ayiqedele ubuntombi bayo umama wayo oyizalayo. Umbuzo wami uthi kanti bomama benizalelani? Kanti iphi le yanimba leya? Kanti uphi lo yanembeza? Kanti luphi lo lathando lolana lokuthi nithande abantwana benu? Angibheke nje ukuthi sijabule kanjani nabantwana bami. Ukuthi ke mina ke njengobaba wabo sengingasuka ke labantwana laba bese ngiyabahlukumeza njengoba ngibathanda kanje. Kodwa ngibhlungu mangabe sekwenziwa omama. Kunomama abazali izingane bayilethe emhlabeni, mabeqeda lezo izingane lezo bona bese bayayidlwengula bona omama babo, bayithathela umntombi babo, bazifake iminwe izingane bayilimaze. Bomama vulana amehlo konakele la ngaphandle. Ngicela nikhomente-ke nisho ukuthi nina nizwa kanjani lento engiyishoyo, niyibona kanjani, yinto right na? Ngiyabonga kakhulu. Lapho. Hello. Ngithanda. Bye bye. Hamban. Chais.